Ngicela ehlisa umoya, ehlisa umoya. Awubala abantu laba. Wena unemali manje ukufunela abantu o-YouTube. Yini yona leyo? Mfethu sicela ukuthi uhlise umoya. Uhlisa umoya. Cela ngeke ngikhulume ke nawe. Ehlisa umoya, Phanga amaqhamuso ukhuluma ngayo ngekho la muntu. Siyacela Umuntu mfethu. angimdingi la Uhlale duze phansi, kwami. Ngihlaleleni phansi. Ehlisa umoya, ehlisa umoya. Uthelo nangimina. Unasho uthi unayo imali kunika ku5 rand ngothenga into yokubhema. Hayi cha Hlala phansi. Siyacela Yabo Uhlale njoba phansi. ngibabizile labantu laba. Njoba ngibabizile labantu laba ngibabizele. Kanjani leyo? Ngibizele kona lo ukuthi Ayikho le sikhulume nto lento futhi la lokhu akasuke ke. Ngicela usana sami. Siswami sicela ubuye. Angithi sifuna ukukhuluma ngengane into ebalekile Ibalekile kakhulu la. mfethu. Ibalekile Ukukhuluma ngengane yenu. Siyacela mfethu ukuthi uhlale phansi. Sicela ukuthi Cela uhlale ukuthi phansi. uhlale la mfethu. Sithanda sami njengoba ngibabizile lana ngibabizele ukuthi lento yethu ukuthi sidla ama drugs angithandi and futhi kuze kwenzeke njalo imini umoni waloko imini owenzile ukuthi kuze kube nje nami Kuhle ngoba uyabatshela. yes njoba nje ngibabizile nje bayazi story ukuthi njoba sike ngazi sana sami ngayibeka kanjani kodwa Utheli wena bhuti ekubhalela lo muntu. Ngicela umlindi ukuthi aqede mfethu Awu umlindi. lesikhathi bu uyamangaza. Sanele ngicela umtshele mfethu lento uyitshele thina mfethu. Sanele.